Assalamu alaikum. Sanibonani. Uyazi uma ngabe mihla yonke yamalanga ufidwa ukudla okunoshevu, kungewona ushevu wodwa, kuhlangene nemithi enhlobonhlobo, kuhlanganiswe nomuthi wokuthi uphithanelwe ikhanda, kuhlangene nomuthi wokuthi ungalazi iqiniso, kuhlangene nomuthi wokuthi ugqajelwe ikhanda, kuhlangene nomuthi ukuthi ikhanda lakho ligcwale upelepele, kuhlangene nomuthi wokuthi ufe ingqondo, kuhlangene nomuthi wokuthi ungabi nalwazi, kuhlangene nomuthi wokuthi wena phambana neqiniso noma liphambi kwamehlo akho ulibona, kuhlangene nomuthi wokuthi ube nenzondo, kuhlangene nomuthi wokuthi wena ube nomhawu, kuhlangene nomuthi ukuthi wena ube nentukuthelo, kuhlangene nomuthi ukuthi wena ube uziqhenye ubhekela abanye abantu phansi, kuhlangene nomuthi ukuthi wena ube namagqubu, kuhlangene nomuthi ukuthi wena ube nomona. Umuntu oguliswa yilezo zifo zonke esengizibalile, sithi ugula uphethwe yini? Yilento ke abathi ke abelungu i-AIDS. Asisazi ukuthi ugula uphethwe yini. Uyagula siyakubona. Kodwa zonke lezi zifo lezi engizibalayo zisemzimbeni wakho. Asazi ukuthi ugula uphethwe yini. Lalelani ke bafowethu. Ningilalele ningilalelisise. Uma ngifunda iBhayibheli, ngithola ukuthi iBhayibheli liyizo zonke le zinhlobo zezifo lezi esengikubalele zona. Ayikho inhlobo yokungcola, yobusathane engekho eBhayibhelini. Zonke lezi zinto lezi amakholwa ezi-wrong azenzayo, akukho kungekho eBhayibhelini. Ake ngikuzwise nje inhlobo zokungcola ezenziwa amakholwa ezikhona eBhayibhelini. Uzothatha iBhayibheli lakho nawe uyifundele. Mawungayitholi usho ukuthi hayi mbathu unamanga. Ayikho lento oyikhulumayo. Ngizwile ngithi. Ngivulela incwadi yeSambulo 22. Iverse 15. Ngaphandle kukhona izinja nabathakathi nezifebe nababulali nabakhonza izithombe nabo bonke abathanda nabenza amanga. Akusiyimi. Uma uyovula incwadi kaGenesis 19, lokhu kulalana kwabazali, obaba belala namadodakazi abo noma omama belala namadodana abo. UGenesis 19 loyo uyiqale ku-30. Uma uyovula uEzekiel 23, omahosha labo. Uma uyovula uJeremiya 25 verse 27, abadlutshwala labo, hidakwa. So mfowethu, ngabala ngingaqedi. Umoya uya kulokuzana ku2 Samuel, uSamuel wesibili uye ku11. Abantu abalala nabafazi babantu mabebona ukuthi engathi bazobanjwa kuzoyiwe ecaleni bese ekhanda itulo lokuthi indoda yalowo mfazi alale naye, waphinga naye, wamdlwengula, ayibulawe leyo ndoda leyo.
mawuya kuyo leyo ncwadi leyo uya ku13 abantwana bomuntu abalalana bodwa. So bafowethu, konke lokungcola okwenziwa amakholwa akuthathe eBhayibhelini. Akukho kungekho eBhayibhelini. Sengikunikezile nje iclue, akunikeza izibonelo. Vula nawe phela ubheke ukuthi ngempela kuyiqiniso kangakanani noma kuhamanga kangakanani. Ubuye uzongitshela mawungakutholanga. Ngiyayibongela nje izingane zakwethu. So angiwasoli ke amakholwa uma ngabe ebole ngalendlela abole ngayo. Angiwasoli abantu abafunda iBhayibheli ngendlela ababole ngayo, angibasoli. Ngishilo ngathi Islam ayingivumeli ukuthi ngikhumula abantu amadilozi ngiveze okungaphansi, ngehlisa idwaba ngiveza amadilozi. Ayingivumeli Islam. Ayingivumeli Islam ukuthi ngehlisa amabheshu ngikhumula abantu ama-under ngiveza okungaphansi kwe-under. Islam ayingivumeli. Kodwa uzwile ungetshe. Uzwile ungetshe. Angibonge.